Molweni kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana ke intatheli ke edumile kaMaskandi ke lapha wengane zakwethu. Kubuyise ithemba ke lapha kubathandi bomculo ke kanye nabaculi nje abasafika ke endimeni ke lapha wengane zakwethu kubona ke abaculi abakhiphile ke lapha wengane zakwethu umculo wabo ke utrenda ke lapha kuma South African iTunes Top album ke lapha abaculi ke lapha abaqhwakele ke lapha nathi babonakala ke kuma screenshot ke ukhuzani bese kuba umenzi inkosi yamagcoka abaculi ke okungakapheli ngisho izinsuku ke ezimbili bakhiphile kodwa umculo wabo usuya trenda ke lapha wengane zakwethu. Lena into enhle kakhulu ke lena wengane zakwethu ukukhombisa ukuthi ke amabhinqa sayakwazi ke lapha ke ukuthi ke akwazi ukuthi athenge umculo ke lapha online. Siyazi ukuthi ke uhlelo lolu olufikayo ke lapha abantu abaningi kade basajwayele ke ama-CD ke laphana ke wengane zakwethu, kodwa ke manje kuyabonakala ukuthi ke amabhinqa ke ayakhula ke laphana wengane zakwethu. Kuthengeni ke umculo wabaculi ke laphana ke ezinkundleni zokuxhumana ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzuvula kwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe ucinze nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ke ama-notification masiposta i-video entsha siyi-channel. Siyabonga.